Wayakho kusemphephweni la. Yenza le nto. Ngiyakutshela. Jesu. Yo, Hey, like, yazi ngiyashisa manje. oh my God. Hey, Ngiyabonga ukuthi akufanga ngoba manje lenjabulo ngiyakwazi besiyithatha. ukukhuluma kangaka. Yeah. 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 Mangifuna ukwenza isithembu kusakhona uMasawule sasinenkinga enkulu yokuthi sasingenzeki isithembu because wena wawumile uthi hhayi awuyivumi le nto yesithembu. UMacele mefika ufikele eMzumbe. Uma mina sengifuna ukugana ngithatha isithembu kwafuneka uMacele ashiye umuzi wakhe eMzumbe ngoba uMacele wayethi awukwazi ukuba nesithembu ngikhona la. Kwakufanele siphume ne-strategy sokuthi isithembu asibe khona. So ngabona ukuthi no ngeke size sibe khona isithembu uma ngiqhubeka ngikudedela uhlala eMzumbe. Ngiyazi ukuthi into enzima namanje ngikha phezulu because uma ngaze Kuzokusiza futhi uyikhe phezulu ungabuyeli emuva. Baby has been fighting to build unity. However, he hasn't been happy with Macele's role in the family. ngesikhathi ngithi ngifuna kube nokubumbana ne-unit umuzi uye phambili. Naw uma ngabe wena uhlehla ayenzeki leyo unit. Kusho ukuthi kwakufanele lokho ukwazi ukubone ekuqaleni ukwazi ukuyimaintaina leyo nto. So nami angeke ngenze ngalutho kuyona. Lesithembu esikabani. This struck a nerve on uMacele. Ngangibhekana nawe ngikutshela ukuthi ngiyakwenza. So this time around the same thing angiyenzayo. Ngibe lenient ngehla ngazama uku-accommodate abantu abathize. So lokho ngicabanga ukuthi nakho kukulimazile ekutheni ubuka indlela wena ekwenziwe ngayo kuwena nendlela ekwenziwa ngayo manje. Leyo nto I think nayo ibe nomthelela. Wayesathi uyafika nje ube unkosikazi bese kethi mina ngizoganwa. Yabona manje I think uma ukhuluma noMacele ngomzumbe, that is why eya noma ngayi I think walimala kakhulu eMzumbe. Umbona ngithula kumina walomuzi ungabonakala kubantu engibalethile ngathi sifikile. Asifikile. Yimina owenza ukuthi lo mbono lo ungafiki. No, akuwena izimo engeke ngikwazi ukuzibeka emuntwini oyedwa.